enyaweni futhi yafakwa Mbule uhambile umkama akekho usemashendeni. Yo thinta into kaMbule mntanami. Van Rooyen Sibelebele isikhathi esingadlalwanga siyoba imzuzu emihlanu ungakhohlwa 7 million ezowinwa ekumkamabili semashendeni shaleyi yo akekho umkamo uhambele usemashendeni isiphikili sokugcina awubheke nje uthola ibhola kumaswangaye ubani obengacabanga ukuthi kuleya ndawo angakhahlela wezwa ngendaba lapha kube itechnique ebeyinhle ngendlela esimanga wenze konke kahle lapha ke umbole golakhe oqala kwi-Nedbank Cup.